Noma isimo simanzonzo, thokozela indaba eshisayo. Noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele ngiphinda ngomukele embukeli kwesimanzunzu, sikulethela zona-ke iy'ndaba ey'fika ngaso isikhathi. Uwelile-ke usisikangizwe-ke, useshiye angalazi kuyena laphana-ke uGantsheni-ke umfana wale ophongolo olumanzi abomvu-ke. Bashiye bedidekile-ke abalandeli nabathandi bomculo amaskandi kanye nabakhe-ke abalandeli bakhe-ke uGatsheni-ke umfokaNdlovu, ukuthi kungani-ke uwelile-ke ekhwela edilika kuyena-ke. Kodwa-ke uwelile-ke uphosa lezi nsolo kuyena-ke uGantsheni, njengoba-ke wayenze-ke umcimbi futhi wamema yena-ke loyasisi-ke owayebonakala engathi-ke uwelile-ke. Abantu-ke abaningi-ke noma abalandeli abaningi-ke bamdelela ngakho-ke ukuthi-ke uyena-ke lo owayebhiyoza laphana-ke e-stage. Kodwa uwelile-ke Mchunu-ke uyakuphika ngempela lokho ukuthi kwakungeyena-ke, futhi wayengaqashiwe-ke wona-ke umcimbi kaGantsheni-ke lena-ke ophongolo owawukanye kanye nawo-ke owakhe-ke umzukulu okuyi-homecoming yakhe-ke uGantsheni. Awuyizole-ke nangu-ke yena-ke usisikangizwe-ke uwelile Mchunu-ke echaza kabanzi futhi-ke eshiya angalazi kuyena-ke uGantsheni. Siyabonga. Uyabona uGatsheni lo seyothwele ngenkomo, angayiqhathi nami uGatsheni. Lo mcimbi bengingowakhe, uyena ngabe kulo doti uyawukhuza. Uwazi kahle azangimeme emcimbini wakhe, ngaze futhi ngize ngiye. Azange azangimeme. Uhamba uqula umfazi bathi ndishindishi lenene emnyama athi insila yegolo isiyathenda bathi le ndidi ndishindishi kuthiwa yimi. Phiwa amandla ami, ngangiculaphi mina? Ngangiculaphi? Wegatsheni, ngicela lo doti walo mfazi lo umqondise, ngoba mina ngilo mfazi ngizoyifikela kuye. Futhi angini nabafazi mina, ngila nezinsizwa. Lo mfazi nje uma efuna ukuduma akayidumele ngesingaye, angasebenzisi nje igama lami. Angaze ngiye phongolo, awuzange ungimeme egatsheni, sengithatha umfazi nimkhoza ekhanda lami nithi yimi lo. Hawu, lo mfazi othicika kangaka, mina umzimba wami uthi uthe du. Nangibona mhla ngiwakathiwele emshadweni, ngawo ngathi nje dinsi umzimba wami uthi kule ndawo awulengi. Lo mfazi uyalenga iy'ngalo ngathi uphatha ikhezi ecourtroom. Hhayi, ngangijwayeli kabi mina. Mnyama lo mfazi. Angitshena mina wemabhinci ngingadukuseki. Abantu nje bangicindezelayo laba abafuna ukuthi cindezela igama lami. Akusimina lo, akusimina nje lo mfazi ophotha imvubu, mina ngimazi lo mfazi lo. Uma efuna ukungibona esitikini ukuthi nginjani, akeke umgodi ngey'thungu mhlephula ngequphu. Dala umfazi ozongidayiduma igama lami lale.